umholi webutho lamabhinca. Amabhinca ke sikhuluma ke ngabantu abalandela umculo kaMaskandi wonkana abafaka ingodo. Ngiyacabanga ukuthi nomkhulu naye ukhona lapho ngoba ngaphansi kwalelo qembu lelo okuthiwa amabhinca ngoba nomkhulu siyesibona ukuthi usebenzisana kakhulu nabaculi namaciko kaMaskandi. Amabhinqa amaningi njalo asekayikhuluma lento kimi. Yeah. Incomo zawo amabhinqa. Yeah. Athi amaningi ngeke siphathwe ukuhlanya nje. Awu. Kusho amabhinqa ngaphatheka kabi. Yeah. Ngathi mina kwahle ngazi ngabakhukuza mina. Ngathi masana ukuyikhuluma lonto ubeke umlomo ungathithi imali. Yeah. Base bethi nawo omkhulu uphethe ngathi mina cha kangiphethe phela ngabe uyiso uyasokunisela umhlokombanga. Yeah. Uphethe nina nje bafana nilapha ezingeni lakhe. Sinqasampane ngangiphethe sidalo ke mina. Sinqasampane mfene yahuta chithi shebo umchunu ngangiphethe. Kodwa ingonyama imphakamisile ingonyama yokuthi ngoba iyambona ukuthi ifuna ukuthi acontroleke engahluphi ngoba mangithi uchithe ishebo nje uthe suka